Webafowethu insizwa edume kakhulu ngoba ke isiqhwaga ke sakona ngoba ke lapha ke sikhuluma ngensizwa ke uphakela umthakathi ke insizwa ke iyaziwa kakhulu ngamagalela amaningi ahlukahlukene ke usewuhlabe wawulawula ke ekhuza ke leli team ke lande kakhulu ke inkundleni zokuxhumana ke elithi ke thatha ke lento lensizwa ke ibeke nanga ke amagama ke aqavile ke noma ke ahlabahlosile ke engikholwa ukuthi ke ungayizwela mbola semakhaya nayilenda awuyizwela. Kunalo mzungezo weinkulumo othi thatha lento kuyaphileka nalento kushiwa inyoka kushiwa ukuthwala. Ngicela ukwexwayisa empeleni ngiyafisa ngathi amakhosi lento angayikhuza ngoba kweminye imizi impilo iphelile iqedwa yilento noma abantu bengayisho bona sakudlala besho yonke lento abayikhulumayo kodwa eminye imizi iphelile iqedwa yilento. Kweminye imizi ingane zabafowethu ingane zakubo kwabafowethu intombi zethu aziyitholi ingane iqedwa zinyoka. Kweminye imizi insizwa iphelile ziqedwa inyoka kuphila umuntu oyedwa. Kweminye imizi abazali baphelile abekho baqedwa izinyoka. Uyabona ingane zala ekhaya ziphuphumalelwa izisu njalo intombi iphuphumalelwa izisu. Ngake ngayikhuluma futhi lento ukuthi intombi mayikhulelwe zingayi kule micimbi leyo kusuke kuhlangene khona inqwaba yabantu kakhulukazi le micimbi esihlanganisa thina njengensizwa zasemakhaya sizoyibukela umculo ngoba kule micimbi kusuke kugcwelela abantu abaphila ngalendlela. Uyabona so ke ngiyabona ukuthi kuyadlalwa kumnandi ngiyaphoqeka nje ukuthi ngenze le video noma ingeze ukuba yinhle ngenxa yendawo engikuyo kodwa bafowethu akuyona impilo le ekhulunywayo.